Abomthetho baqoba bayavungula kulamalanga bafana nesifo socansi uqobo lwabo njengoba namhlanje lishonele ongumdlali we-Orlando Pirates. Sanibonani, nginibingelele nginamukele-ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kadlawu. Uma ngabe-ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenzele iqiniso ngokuthi-ke uqove laphana usubscribe. Uma ukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi uma uqeda ukubuka le video uyawucofa u-like ucommente futhi kulolu daba. Siqinisile isiZulu uma ngabe sithi-ke ilanga lishona ney'ndaba zalo, njengoba-ke namhlanje lishona ney'ndaba ezibuhlungu-ke kulabo abasapota baphinde bathande uThembinkosi Lorch, njengoba namuhla egwetshwe iminyaka emithathu ejele. Ngenhlanhla yakhe-ke uLorch inkantolo ithathe isinqumo sokuthi izomgweba iminyaka emihlanu uma ngabe engeke ezebe ngaphakathi ejele. Okusho ukuthi-ke uzokwazi ukuthi eqhubeke nempilo yakhe ngaphandle enze noma ngabe yini afuna ukuyenza. Umehluko nje ukuthi uzobe engekho ejele, kanti kube ubezoboshwa ejele ubezohlala okanye bezogwetshwa iminyaka emithathu. Kodwa-ke njengoba inkantolo inqume ukuthi izomjezisela ngaphandle, kusho ukuthi-ke uzokwazi ukuthi eqhubeke nempilo yakhe for iminyaka emihlanu. Uma kuye kwenzeka waphula umthetho kule minyaka emihlanu, unto him, asazi ukuthi uyokwehlela yiliphi. Inkantolo-ke iphinde yathi uThembinkosi Lorch ake akhiphe-ke inhlawulo ka-100,000 rands ayibhekise-ke kulabo abalwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. uLorch-ke uthe ngolwesibili uzokhipha imali engango-50,000 bese kuthi-ke o-10,000 abahlanu abazobe beshoda uzobakhokha njalo ngenyanga. Angikukhumbuzeke ukuthi uLorch ubeboshelwe-ke ukuhlukumeza nokushaya abantu besifazane, njengoba-ke ngo-2020 lowo akayithandana nayo sokuyi-ex yakhe wayekade-ke emvulele icala lokuhlukumeza. Okwenzeka-ke ukuthi ngonyaka ka-2020 okunyaka we-COVID-19 uLorch wayephumile wayephuzela ney'nkabi zakhe. Asazi ukuthi wayephume kanjani ngoba phela thina sasivalelwe endlini ngo-2020 kuthiwa asiyindawo utshwala futhi asibuthinti asibutholi lapha netolo, kodwa-ke asikho lapho. Kuthiwa uLorch wayehambelwe iphuza nabantu bakhe abangani bakhe. Owesifazane-ke lo ebethandana naye emfonela ethi ucela phela ukuthi amlethele ikhiye zemoto yakhe. Hhayi, yagcina ibuyile-ke insizwa kaLorch-ke endlini nalezo ikhiye. Ithe uma ifika-ke endlini-ke kwafike kwaba nokuphikisana-ke, kwaba nalokho ukuphikisana-ke okukhona olimele. Wathi uLorch hhayi phela mina ngiyindoda-ke ngeke ngizwe ngawe. Wambamba-ke wambhekisa phezulu, bathi wamklinya wamshaya kwaze-ke kwalamula lo wesilisa-ke akade ehambe naye ukuthi bele emaphathini okumngani wakhe uLorch. Wafika wathi hhayi ndoda musukuyenza le nto le, wamlamula. Ngawo lo nyaka ka-2020 ngakusasa wamvulela icala wesifazane, ngakusasa yaboshwa le nsizwa kaLorch. Emva kwalapho-ke ngamakinati amancane njengango-2,000 rands yaphuma le nsizwa ejele ngoJuni layilahla icala njengoba-ke isigwetshwa njengamanje. Thina-ke njengema-Sweet Media Production sicela ukuthi nje siphakamise lokhu futhi-ke sisho nakwabanye ukuthi lokhu kufanele nikusebenzise njengesixwayiso ukuthi-ke leli lomthetho lalapha eMzansi alidlali, iqoba liyavungula, lishaya ndawo zonke, lishaya nhlangothi zonke, lishaya ama-celebrity, lishawe nodumile, lishawe nohluphekile. Ngakho-ke bafowethu niqaphele, nisigade, nibheke nenikwenzayo, nihloniphane futhi emakhaya sekuDisemba manje. Uma ungaboshwa manje yazi ukuthi icala lakho liyothathwa ngonyaka ozayo ngoFebruwari. Mina-ke sengiyaphuma-ke njengamanje, usale kahle.